project ke ka back to school kulonyaka sizobe simukelisa abantwana aba 160 nangaphezulu. Le project ke uma ngabe siyenza njengokuhlanganisela sinabachu ihostwe la ka zone 3 uzone 3 ohlanganisa ke amathempeli amaningi ngaphansi ka Pink. Siyahlanganeke sama committee sikwazi ukuthi sithola ama sponsor noma sibheke ama sponsors okuyibona abasidonatelayo. Then mase siwathola ama sponsors sikwazi ukuhlanganisa ke ama list kuma thempeli esinawo kanjalo nakubantwana abawomakhelwane bamathempeli. Lo msebenzi ke awugxilile kakhulu kubantwana bamaNazaretha kuphela nabantwana nje abasemphakathini abadingile nabo siyakwazi ukuthi siqoqa amagama abo sibamukelise. Kuwumsebenzi omkhulu lo nomuhle kakhulu kodwa unazi inselelo zokuthi kuyenzeka kwesinye isikhathi ama sponsors sisawafuna nje sisawabheka kwesikhathi singawatholi kwesikhathi siwathole kodwa mhlambe ngemizuzu yokugcina uthola ukuthi sponsor sesiyahluleka. Siyayisenzeka izaba zokuthi sikwazi ukubhekana nezimo ezinjalo ngoba umntwana yena osuke edingile kuyaye kufanele ukuthi angaphoxeke ekugcineni. Sinephupho ke elikhulu esinabachu uzwelonke nje angikhulumeli unational kodwa nje ukusuka phansi njengamazone ukuthi lo msebenzi ugcine umkhulu kakhulu uyibandla nje lonke nabanye abakwezinye indawo bawubona umsebenzi omuhle sihlangane ndawonye abantwana bakwazi ukuthi bakhuthazeke ekufundeni. Mhlambe futhi ngelinye ilanga kugcine kukhona nabanomqondo ukuthi mhlambe bazakhe zona icathulo singamelene kakhulu nenkampani esithenga kuyona icathulo kodwa abantwana kube ukuthi bakhona baba nomqondo ukuthi bakwazi ukuthi bazakhe icathulo bakhele nabanye ukuze kuzokhuthazeka abantwana ekufundeni. Ngiyabonga. Ngiyababingelela abangcwele. Lo khulumayo umshumayeli omchunu wala inkonzo enhle evelelema endaweni okuthiwa isephakethe. Namhlanje sihlangene nabatwana ababenabasho bazokwenza back to school einganeni. Manje ke siyacela besicela ke uNkulunkulu wethu unyazi lwezulu lube ngakithi ukuthi yonke into esiyenzayo ibe impumelelo. Siyabonga kakhulu impela nje bafethu sibonge lokhu kubambisana la eMahoti ukuthi kuqhubeke njalo kungabi khona isihlava esongena phakathi kwethu. Siyabonga kakhulu. Sizocela sithi attention sonke bese sigibisa amakhanda sonke khona lapha esikhona. uNkulunkulu omuhle uNkulunkulu wokhokho bethu nyazi lwasezulwini usibeke lapha phambi komsebenzi wakho wengane zakho ezizama ukuthi inkosi zakhe ikusasa nendlela ecacile yakuwe. Siyacela ke Shembo Ngcweba lo msebenzi ubeke kuwe. Siyacela futhi inkosi ukuba ukhule emhla namalanga njengoba siyawubona ukukhulela namhlanje kule izolo. Sicela ukhule futhi sicela kaNkulunkulu ukubeka kuwe usuka manje kuze kube sekupheleni kwegama lakho Shembe ngicela kuze kube phakathi. Amen. Siyabonga baba umvangeli. Thandaze kahle baba umvangeli usicelela ngenkinga eziningi. Nasezulwini sungathumi. Ubusise ngoba umthandazo wakho uyafika. Ungaze ucelela izingane isele ekhaya. Cha bangcwele ngoba sihambile sisenkonzo enhle. Amen. Phansi kobuholi bababa uMadonsela emsebenzini wa back to school sizocela ubaba lapha ekhaya umshumayeli Macingwane asamkelele izambeli zethu sihlala sondela Madonsela uzongena nje emva kwamshumayeli naye khona azobamukela ibongozi baba mshumayeli. Ngiyanibingelela abangcwele benkosi. Mhlawumbe ke abanye abangazi uMatake nikele oyishaya inkinsela. Njengoba ngingcole kangaka nje ngicole kunabo bonke abantu. Okusho ukuthi ngithanda ukuba inokwana kancane. Angithayimi ukuthi kufanele ngihlale kanjani. Bangcwele benkosi ngibonga kakhulu
ngibonga angiphezi ukuba khona kwenu nje kulomuzi wasenkonzo enhle bangcele benkosi engathi uNkulunkulu anganibusisa kuthi konke ebenicela enicelayo ngegama lakhe abafuna nemisebenzi beyithole bangcele benkosi siyacela siyangiyanxusa ke bakhonza bahle enkosini kodwa khona kokunye okuthanda ukusala kancane angazi ke noma ngiyaphoxa yini kodwa ngithi angikusho ngithi angikusho ngoba inabashe sesijwayele ukuhamba kuyona ayivamisile nje ukuthi uma kuhlangenwe kanje ingawuhlanganisa 10,000 hayi kuthiwa imali no7 uyazi u7 ngisho uhlalo wami ugobe bengawukhipha oyedwa lo mali cha bangcele benkosi engathi uma sesiya kwenye visit singenza kangcono kunalokho amen ngiyabonga kakhulu kodwa phela kuthiwa kubonga okuncane kubonga okukhulu istandard ke bangcele singashoni phansi kunokuthi sishone phansi asikhuphuke ngiyabonga bangcele benkosi ngibonge nabavangeli ba umvangeli uNcomalo ungifonele ekseni wathi usetohweni angomxolisela kakhulu usho njalo ke bangcele benkosi ngoba kuzoze kubuzakala ha umhlongo akekho uNcomalo futhi akekho kanti kwenzekani cha bangcele benkosi akukho khona umhlongo ke usejwayele njalo kuya ngale ekhaya kusho ukuthi phela usanemamamelisha samtshela ke sathi ayibona naleli lihlubukile nje wena ungayethi umuntu uqala ukuzomnika into enje ubuso uphinde uyombhabhadlisa ekhaya phela inkosazana leyana ngithi njalo bancane inkosazana yasisona isikhathi ufuna uhlale nawe inikeze uthando noma ungahlala nawe 6 months ubuso uthi ayobheka inkomo ke kulungile ukuthi ungathi usuka nje uyajoja uyabuya lapho sala hayi kwahleni bafowethu ubona ungathi abantu babuye bebaleke nje omama nina bagodleni amakhosazana lana phela suke entweni abangayazi manje uma usuthi kubaleka futhi wena manje wenzani sizobhekwa izimbuzi nenkomo hayi cha bangcele benkosi siyabonga amen kuhleke umuntu omdala ekhulu omdala kuhleke salo mahleke umuntu omdala angeke ngisahlabelela bangcwele nasethempeleni ithuba umuntu ulitholile ngizocela ukujobelela kubaba umshumela umchuno ngokumukela abagcotshwa abakhona ngaphakathi endlini ngizocela ukuthi ngibamemezele nje ngokukhulu ukusheshsha kuzoba umzuzu owodwa angaqala on stopwatch asiqale sibone ukuthi kuzoba yiwona ngempela yini bese kuthi ngirecognize nobuholi bukanabatsho obukhona obuqhamuka kuma subregions angafani noma ahlukahlukene bafethu siyabonga kakhulu ukuba khona kwenu siyanimukela ubaba umvangeli usithole ongapha okhona ubaba umvangeli ukhowa umshumayeli okay mhlambe kuze kube kahle kube nesidima ngizocela ukuthi mangimemezela umshumayeli isibongo sakhe aphakamise isandla kanjalo nabakhokheli ngapha ngicabanga ukuthi ikhundla esinazo ileza abavangeli abashumayeli nabakhokheli bafethu nina bakanabatsho kuzolunga cela nilinde kancane baba umvangeli usithole ubaba umvangeli ukhowa kuvelene kwaba abakhokheli kodwa ngicela ukuphuthuma kubashumayeli ngapha ngizobuya kubakhokheli ubaba umshumayeli uNgwenya ubaba umshumayeli uNzama ubaba umshumayeli uHlongwane ubaba umshumayeli uNtuli wasevumani ubaba umshumayeli uMnyandu siyaphumelela baba umshumayeli Thabethe Sizanani baba umshumayeli uGoba owusihlalo wabashumayeli ngicela ukuthatha ikhefu kancane ngithi ugwinya mathe
ubaba umshumayeli uShozi wasevukani, ubaba umshumayeli uBhungane wasesiyavuma, ubaba umshumayeli uMdletshe wasethembeni uxoshiwe akasekho uhambile, ubaba umshumayeli uMchunu ongusokhaya Shine, ubaba umshumayeli uSibisi wasezakheleni baba Mahlasi, ubaba umshumayeli Maphumulo wasePhaphamani, ubaba umshumayeli uCabashe wasenhlalonhle ogwini, bese kuba ubaba umshumayeli uMdladla osehambile ucelile wathi khona isimo esimdinga ethempelini. Angazi kungenzeka khona iphutha elenzekile mhlambe khona umgcojwa osele ngoba sengiyasuka ngapha ngiya ngapha baba masikane kaMaphumulo baba siyakubona. Bese kuthi ngapha kubakhokheli sinomkhokheli uMashezi wasevumani, umkhokheli uDlamini, bese siba nomkhokheli uMchunu wakhona lapha ekhaya eNkonzenhle, umkhokheli uNzama, umkhokheli yabona okay, umkhokheli uNzama lo ngicabanga ukuthi ngingakwazi ukuthi ngithi ukuthi kancane ngoba uma wakithi lo ukaMadonsela. Umkhokheli uMaphumulo wasesiyaphumelela, umkhokheli uLthuli wasevuka nathi, umkhokheli uMaduma wasethandazani. Inqwele ndale siniya leli bafethu. Siniya uBhesi olawe embomba bafethu ayikhona. Okay, umkhokheli uGumbi wasosizweni, umkhokheli uNgidi waseqala kahle, umkhokheli uMahlase wasezakheleni, umkhokheli uSithole wasehlahlindlela, wasogwini uma wami uma kaMvangeli bafethu sanini shine, umama Mvangeli sanini shine, right. Bese kuba umkhokheli uMahlase wasezakheleni, sengiyaphinda. Okay, umkhokheli uMamthabethe wasesizanani, bese kuba umama umkhokheli uMlaba, ngicela ukusho ithempeli, listen carefully, wasethulani thempeli. Amen. Siyabonga. Siyabonga sihlalo. Ngithanda ngoba uthema uqala ufunda wathi mshumayeli. Wosuthi mshumayeli Ntuli wasevumani. Uqale lapho nje ukubiza amathempeli emva lokho angizwanga ke. Ngibone soshesha nje sekukuningi kodwa le ndawana ngikuzwile ukuthi uke wayinika upause. Cha bangcwele ngoba silapha ekhaya ngesibe bade kakhulu. Nje sika item number 3 nje sekushoda ama item 3 phela. Bacelile ukuthi nje basilapha ekhaya asikwazi ukuhamba lapha ekhaya singalitholanga izwi lapha ekhaya. Base becela ukuthi sicela umkhokheli walapha ekhaya ngoba phela ukufika kwena basho umkhokheli tenkulu fena basho. So sikhona phathu ekhaya bacelile umkhokheli akhulumele ithempela lapha ekhaya, emva kwakhe nje kube sekune item 2 bese siyavala ngoba phethe score angazi Pirate ihamba kanjani. Mkhokheli ngize kuwena ma ngeke mkhoyi yangiphika nyazi ngilondoloze wena uminjala nyazi ngilondoloze wena ngiyohamba wekuqabatele ngalo halo ambolwa khokeyelula Oh,
Ngibingelela abagcotshwa bonke ngezihlalo zabo, ihamente yonke eqoqwe unyazi lezulu. Amen. Ngiphakama nokubonga kakhulu ukufika kweNabashu la ekhaya emzini kaShembe oyinkonzo enhle. Ingakho ngithi Shembe yelula isandla sakho uyibusise lezi ngane ngomsebenzi omkhulu. Kuthiwa ngelinye ilanga inkosi unyazi lezulu kunomama owafika ebuhleni elethe ezonikela egcwalisa ukudla evenini. Kuthiwa yasibuza inkosi yathi uthini ngalwamakhelwane wakho ongezansi ohluphekayo khona okumphe khona. Wathi baba ngaze ngimnike lutho. Wabe sethi ngicela uyonikeza umakhelwane wakho lokudla okulethe kumina uShembe yokubusisa. Ingakho ngithi uNkulunkulu engathi Nabashu angayibusisa. Abantu abeve benikela ngoba benako kakhulu ukuthi ingoba bafisa uShembe benzele lokho abakufisayo. Nabanikelile ngezandla zabo njengoba nibona kunje kugcwele lapha etafuleni. Izandla zabantu banikelile. iNabashu bihamba icela bakhipha abantu abavunyelwa umoya abathanda umsebenzi kaShembe uqhubekele phambili. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu kaShembe ngathi angayibusisa iNabashu. Isikhule kakhulu esikhathini saqala kuyiyona. Ngibona isikhule kakhulu. Mina kube kuyangami ngabe ngithi Nabashu kube nginako ukuthi ngishayile umthetho. Ngabe ngithi lo mcimba nowenza kuyisonto. Sikwazi nje ukuthi sinenzele kahle nokuniphekela siniphekele nikhululeke ningadli ukudla okunqumile. Siyabonga kakhulu kwabazile kuzosingatha uShembe esivakashele la ekhaya ngoba kuthiwa nina amaNazaretha noShembe. Njoba sekufike nina la ekhaya kufike unyazi lezulu. uNkulunkulu kaShembe anibusise nonke. Amen. Siyabonga mkhokheli, ngizwe kakhulu Nabashu Nkosi nibusise. Iyona amazwi engiwathathe kakhulu. Siyabonga ngomkhokheli. Ngiphakamisa ke uDeputy Chair wakulelizwe ekuthiwa uyena ozokhulumela izone. Then emva kalokho singene kumsebenzi. Kodwa ke mhlambe DJ kancane ungehlisele engakangeni kunento ejwayelekile la esontweni. Kuvamisile kakhulukazi kubaba nje asebekhulile. Athi umuntu mayikhuluma athi yena welusa. Ngazi ngwane nihlalela emawodi ukuthi kuluswa nini. Kodwa kuvamisile umuntu athi mina ngelusa. Ngeke ukwazi ukutshela ukuthize mina ngelusa. Kodwa ubaba mkhulu 1912 uphakama phezu kwamaNazaretha uthi maNazaretha afundisana abantwana be. Uthi usho ngo1912 isikole singakanakwa ngempela. Kusana kwimfundo. Kodwa yena uthi maNazaretha afundisana abantwana bini ngoba kuhamba lelizwe liphathwa abantu abafundile. Uma sibuka lo msebenzi bobaba sigcina leso siprofetho sika baba mkhulu. Ngoba nje basigqugquzela lana sifuna umntwana kakhulu azoyiNazaretha ozothi yena akayanga esikoleni ngenxa ukuthi uyahlekwa kanazi icathulo. Ingakho sithi namhlanje ngeke sikhulume ivalue yemali. Ngisho njalo ngithe mangena cha zo 350 licathulo nje bazilana uzone 3 uqoqa icathulo engaka mhlawumbe 50,000 esubuka phambi kwethu in value ngemali. Kodwa kucelwe lapho nalapho uNkulunkulu ke labalule izandla bangakhathali nangokuzayo makuphinde futhi ukhala uzone 3 silekelele bangcwele. Sihlalo ubaba ngubani sizonika yena ithuba then emva lokho ke sizocela uSubridging ubuholi bonke kukhona ubuholi baseNdwedwe North usuka nga recognize amasub nobuholi baseNdwedwe North nobuholi baseNdwedwe South esinabo ama-Subridging angaphandle lawo kunobuholi baka zone 2 kunobuholi baka zone 1. Siyabonga ukuba kayinani bafowethu noma inini nisikone njalo sihlalo.
Ngiyakhetha uNyasizwe. Ngiphakama nokubingelele obaba bafa abashumayeli abakhokheli ihamente yonke ingcwele yoNyasizwe. Amen. Kuthiwe ke ngikhulumele izone enkulu. Inkulu lezone bangcwele. Amen. Uzone 3. Bayazi omathaba. Hayi bayazi. Cha uthe umshumayeli ubaba uMchunu ekhuluma ethi ekhala ngestandard uthi kumele sehle kumele senyuke. Lesi sika back to school ngiyasiqhenya ngaso senyuke kakhulu. Unyaka ka8 lo si kule project ka back to school. Ngiyakhumbula waqala ethempelini elikhulu evumana ayibonga Nkosi. Uqala lo back to school kwaphuma icathulo ezo15. Ngithe unyaka ka8 lo namhlanje icathulo esikhona namhlanje 160. Azihambi zodwa uthe umshumayeli istandard kumele sikhuphuke. Ungavula nje phakathi ngicela Dlamini uphakamise kuno porridge ikiwi hayi lion hayi nugget. Ikiwi 100 ml nama brush akho. Sinyuke standard kodwa ke bangcwele bese ngeke sinyuke ngaphandle kwenu. Ngoba besingongqoza bakhona abanye babo la ebengibafonela ngiyafona ke mina. Ngifona ngempela kodwa ngibonga ukuthi mangifona baye bengethembe bekukhiphe lokho engisengicela. Ngoba kuzosebenza la uNkulunkulu. Siyabonga kakhulu ngingakhohlwa ukubonga ithimba sisebenza nalo. Hey bangcwele kuhle menisenza umsebenzi kaNkulunkulu nizwane ngomoya. Hayi siyazwana nabafowethu sisebenza nabo kakhulu. Izolo nje sihlalela uPastor ushayelele ekuseni. Ngifike emzini yathi ngo-3:10 ngathi kulala ama-hour amabili ngo7 bese ngila. Kodwa into enginothisa siyazwana kakhulu. Sibonge kubafowethu baba Nyamboza okukhethekile nje cha. Kunensizwe ende indeke lensizwe. Inde ngeke niyibone. Iyona besiphathelele umsebenzi kulonyaka. Bebambisana nosisi walekhaya uNomusa wakhona lapha ekhaya inkonzo. Siyabonga kakhulu lo msebenzi ubambe angazi ngathi kodwa njengoba unje uyimpumelelo yikho ukubambisana nokuzwana ayibonga Nkosi. Ngiyacela ke ngingakasuki la ngoba lo msebenzi sesingqongqoze kubantu abahlukahlukene. Siyacela abangavolontiya njengamanje besondele ngaphambili. Umuntu ezobhala igama lakhe uthi cha nami ngiyacela ukuxhasa ngonyaka olandelayo. Kunama sponsor abangcwele khona nje elinye langinikeza. Kukhona elinye langinikeza amaphaya u10 u3500 lo. Eyedwa. Lo msebenzi ukhulile kakhulu bangcwele. Ubonwa izizwe. Njengamanje nje ubona insomfo kaDlamini engikhumbuza nje kune le project sayiqala sithi sisiza izingane zamaNazaretha. Sase sithi kuzoba ngathi siyabandlulula. Nabangekho lapha enkonzweni asibanikeze. Ayibonga Nkosi.
kulokhu ke kungene ngoba phela izone 3 uqala phezulu koMount uyoshona phansi koVerelem koHazelmere. Kodwa njengamanje la elistini la kunesikole sakaMashu esosimukelisa namhlanje. Siyacela ke bangcwele ukuthi thiwa kwale khaya ukuvuma kwenhliziyo ozongavo abazavolontiya nje besondele ngaphambili etafuleni. Cha mina ngubani wakabani nansi inamba yami ningikhumbuze ngizonikela nami ngesikhathi esilandela. Ayibonge Nkosi. Cha sengicela ukuphetha sicela ukuthi sibonge kakhulu ethempeleni lalapha ekhaya enkonzenhle ngokuthi besamukele ukuthi lo msebenzi sizowenza lapha ekhaya. Siyabonga kakhulu basilungiselele ngendlela exakile. Kukhona ne-cold room. Angazi ke sihlalo wawuhlezi uthi ithulani kuphela ekwazi i-cold room nansi khona lapha ekhaya. Ayibonge Nkosi. Cha sizocela cha sisibonge sicela ukuthi siveze ukuthi endlini sinesiteshi somsakazo iVibe FM yona ibona ibhena lapha nje bakhona abasakazi beVibe. Ayibonge Nkosi. Lo msebenzi bangcwele usuhambe kakhulu. Kunomama umkhokheli Sithole waseqala kahle le belungwini. Kukhona anikele ngakho kwabesimame ehlahla indlela. Kukhona anikele ngakho ukuthinta abesifazane. Sizokushiya kusisi Nomusa walekhaya okudingayo uyosondela kuNomusa. Ayibonge Nkosi. Cha ngicela ukuthi ke simnike ihlombe. Siyacela ukubonga kakhulu kubagcotshwa balapha ekhaya. Ngiyacela ke besondele sibonge ngendlela esemthethweni. Sizocela umshumayeli umkhokheli beze ngaphambili bezomukela isitifiketi esibonga ngaso ukuthi besimukele kusingabatwana. Kuningi bancele cha endlini sinabathwebuli bebandla iBonani Production yiyo nje leni ibona ephethe imshini nekade ndize sibhano elincane laphezulu. Ngize ngathi mina kube ngiphethe isagila ngabe ngiyalitshela leli yabhano laphezulu. Baba Mtimande ngicela usondele hlalo wezwe lakithi uzomukelisa abagcotshwa isitifiketi ekuyisona esikhombisa ngaso ukubonga. Sibonge ne-cold room. Siyabonga kakhulu zone 3. Ayiseyabona inkulu lezo.
Nithe isikole sikephi? Oh, hayi ngabe namahloni sikamasho. Ayibonkosi. Ngazi ke masikane ngoba phela linye iqhude bangene kanjani bengadlulanga lapho kanjani sizofaka icala madonsela cha baholi siyabonga kakhulu nani bantwana kubhlungu ngoba ngibona intshe eningi imele kude kodwa kube kuumsebenzi wabo omadonsela sobakhipha kusasa kodwa lo msebenzi fanele ungapheli lo msebenzi umuntu akabonga ubuholi baka zone 3 ngikhuluma nje njengenhlalosuthu ephathekile yasevumani kodwa ukubona umsebenzi abanye babo babengekho uqala babomvangeli kodwa basho ukuthi babengena bathi no ngoba uqalwa ngayithina sizokwenza ukwethu kodwa bafike bakubona ukubaleka kakhulu komsebenzi ngoba isiprofethi senyanga yezulu akufanele siphunyuke bangcwele nalabo abafuna ukuduma ku TikTok bethu unyazi lenzani angeke lenzele ukuthi thina sokwenza laba nje abafuna ukuduma ngobaba ukuthi wenzani siyenza ke thina mabefuna ukukhuluma ababuke thina siyenza makwenza ingane kwenza uyise kuphelele nje makwenza ingane kwenza uyise ungakhona ukuqala usakuniki 160 shoes cabanga nje ingane ezi160 ezohamba kusasa zijabulile kubhlungu mangibona abantu abasha kuyibona abantu bamngemuva ngoba kusasa sisanesikweletu kusamele simisi graduate la 8 years back lisitshela ukuthi leyaphela phelela ngoba kunabantu abazothola namhlanje ekufanele in 5 years time in 10 years time sizwe ukuthi basizakala kanjani ngale project akuzusiza ukuthi senze kanje bangcwele futhi singabenzi ubugebengu masenza le project abantu bahlupha athi umuntu azi ukuthi ngempela kadingi lo mntwana kodwa ngoba kuthiwe kufuna abantwana athi uzomnika ebekhona kamakhelwane isono ukuthi akadoni iNazareth edinga ngempela omncane ube nengane nama-payout 2 kodwa kukhona ingane engenayo inhloso kakhulu yale project ukuzaleka kwayo kwakukulekelela abantwana ekuqaleni sasithi abamaNazaretha kodwa manje uShembe yakhombisa ukuthi kwalabo abangaphandle bayiwona ngoba naye seyiqalile yaphuma iproject ngizocela bafowethu ubuholi besapreaching isho njalo izone ubuholi besapreaching bakapink bona uzohanda over wonke lo msebenzi uzofika emaphetheleni siyacela ke kube neorder isicelo nje leso oyihlalo bamathempeli uma limenyezwe ithempeli lakho awuphela wenama ibonga Nkosi ngingezwe kubeza abakhokheli njalo ukhokheli anto kusaphethe yini fanele nje makuthiwa umkhokheli sendaweni ethize nyaze nengane etha uma wami loyo phela kwathiwa sibathanda abazali bethu ingakho thina nakuma visits noma imaphi angeke uyithola iphike ingaka shaya isithombe ngiyeza ngakini I'm coming kodwa ngoba siyabathanda uma bethu and siyabanika indawo yabo kunjalo nobaba bethu nje basilapha nangokuzayo masingqonqoza futhi bayubeka kanye nathi nabo futhi mabengqonqoza siyoba khona boba ngeke sinilahle uma ingqonqoze nje kwavula isikhathi khona madonselo yena umnyango ungena kulolu khala abafowethu mhlawumbe bangabesondela ubuchonto usihambile usandile ubone ngisababonile ubuholi besapreaching ukhona unobhala ngazi nomsakhona yini nisondele ngaphambili bafowethu siyabonga bonani streaming guys nihlezi nikhona bafowethu siyathanda kakhulu ngoba umhlaba ubona ukuthi siyathanda unyazi and ukuthanda unyazi ukwenza izinto ezinhle nje basilana sizocela isibusiso ngoba ayikho into ebaleke njengesibusiso ntwana yenkosi singakubonga ngayo yonke into emhlabeni kodwa mongenaso isibusiso ukuhamba kwakho kuyize bafowethu ubuholi besapreaching yakaphiki ubaba nangu umuntu
abantwana ubaba uZulu uTreasure nimshayela ihlombe umgcini mafa lona wezane usana ungahloniphi uTreasure lona wakaphiki siduwelo usihlalo uqoqo makukhona umbonayo ngazo umphethe ifanta yini use hayi ngicatha uzosifica ngendlela unobhala sizocela bakucela sizobiza ngamathempela ke sizocela usihlalo wethempela asondele bafethu ithempela libe mnandi phela nalo yinhle lethu singabe nje muncu sisemcimbini sesiyahamba yenze njani anti-pirates bafethu nathula sicela ivusi wanenhlanhla uvulwa ngevusi muzi thempela la kabesta-ke leli thempela elikhulu lamuhamba ngomgaqo onoleft vusi muzi sithi halalalala hala sithi sithi halalalala halala usihlalo sevusimuzi bagcwele siyabonga kakhulu ivusimuzi isiphathele kahle abantwana baba ithempeli elilandelayo isekuseni ithempeli usihlalo wasebuseni noma basebuseni akasondele sithi halala halala ekuseni asithi ithempeli elilandelayo bathi siphezulu ivukane ematiko unobhala umayeza siceleze ngaphambili manje ozomshiyana siphezulu futhi ile thempela leli kokheli ngilosi yakho ngikhonzile khonza ingilosi ngikhokheli hayi wena ingilosi yamkhokheli engiyiphilelayo vuka nathi sokhanyise ekhongo sisekhaya ngilinde uhambe omkhulu iyashoka le uAbednego namadodana iyashoka le inkonzenhle bangcwele inkonzenhle lapha ekhaya hawu akho umuntu wasenkonzenhle weshembe sengilinde ivumani sibakhombisa
siyabonga kakhulu. Ngivakela uSithole ngathi ngiyawazi amathempeli. Sekufika ngisakha khona. Kodwa ke ngiyazi lapha. Ngangibuza ngakephi lingaphi. Sogwini. Sicela kuhle kwethu. Kuhle kwethempeli. Amen. Sikhethile wema. Awema. Siyaqhubeka bangcwele sibheke ethempelini lasekhuphukani phezulu lethempeli. Lethempela kuyakhushuka manje kulona. Lisekhuphukani. Ingilo siyakhona ikhuthaza abantu okhuphukani ethempeli. Babushwela umsindazo. Ukhona. Hey. Kuwe baba. Nice mate. Like the bow tie, eh? Amen. Sezandleni efudumele. Kalonke temple. Awuzweke. Nangu umuntu okhona ke. Kalonke temple. Let the spirit man faka mphana. Ngwele fana. Hayi ngiyabonga ntalisuthi ngifike nesicwe man. Ngifike nawo kuyasho iValentine niguphi. Yambona umuntu ongayigiphi iValentine. Yezwa sebeqalile. Sebeqalile bamemeza ifanta kumina. Bangcwele Pirates bangcwele ibheke nesikwethu. So khaya awu makhelwane wakithi lona. Limemezelele thembe ningaxovi umashu ningaxovi isiyaphumelela temple phathekile mfana nikahle leyangane noma kuvuka nathi
Bangcwele asawuhamba uvuka nathi nawo ogani. Ngeke nje bashumayeli isikhathele nje uvuka nathi ongenawo ogani. Amen. Mawusibizile sizofika ngo-12:15 sekuphuma i-10. Hey, ngeke bafana bayikhuphule izwi inkonzo. Phela inyanga yezulu yathi labafana ushawe lolu khuphi. Manje asikwazi ukuphikisa izwi. Mawusibizile nje bathi sibatshenile bawehlisile ama prize manje. Ayicha yabonaka ayi. Ithempeli elikhulu kwelele Mawoti Bangcwele. Likhulu lethempela linesiniya phakathi. Cha likhulu mvangeli. Madoda yazayi. Thandazani thempela. Hey, umuntu ekhe siyakwazi. Ukhona umethandazani. Hayi, ubani into omele thandazani. Ngoza ngani, asuke sikwazi ucula leyo ngoma khona abazali la. Cishe ngasho ukuthi ngeke ngikwale. Wenze njalo wena baba. Bangcwele ithempeli elikhulu liphuma la ithandazani ithempeli. Mase bakhona ithempeli ake. Ongemumva uthi likhulu. Suswa kwelikhulu siya kwelikhulu. Khulukazi oshuthele isimami, khulukazi. Ithula ithempeli. Thula ithempeli phezulu lapha kaMamba. Uba umele ithulani. Wonke umuntu. Wonke umuntu umele ithulani. Bangcwele sengicela ukubonga kumgcini mafu. Baba uma ngabe inabasha icela imali siyicelwe lensizwa. Kwangena incwadi ethi inabasha nangu umuntu usifuna imali asonke kabuhlungu yena. Kodwa ngithandile mgcini mafu thema uphakama wathi umvangela usithola kuyamfanele uba utrash. So you've got that thing ukuthi uyibambe imali zesonto. Nimkhumbuleke bo baba noma esekhulile ngobuya iphathi imali yesonto usejwayelekile isandla sesijwayele mhlawumbe namagula sengaphatheka. Amen. Angazi ngobuka masho sobona mbangela usithola ukamasho kodwa ke khona indawana sazokwakha ilokushana ngala. Cha Bangcwele siyabonga woza sihlalo kaZonthu woza babushozi uthi madonsela ngikuzwisisana uthi awufile ukuthi azoprepare just a feeling siya Phoenix in Phoenix fight uthi ngibize ngesingisi lethempela unfortunately ayikho lesingisi but inkanyisweni usambe umshumela khona ukhona hayi sobela umshumela. Siyabonga Bangcwele siyabonga. Ey'ntweni zonke ngithi zingangihlula esontweni
ngeke ungihlule umgidi makhosazana hayi lutho awulula kakhulu mvangeli ngidi makhosazana yona into engayishanga impela mangane kwithuba ithuba ke nje ngibona ukuthi ngeke ngilithole ngoze ngihambe emhlabeni ithuba nje isimo engadaleka ngaso asivumi kodwa sona bengawudabula hayi ngiyawubona nje awukho nzima bangcwele sihamba sokhwini hayi angazi noma likhulu kodwa lumakhelwane ke nomvangeli futhi likhulu ngoba lireporta umvangeli siyothatha ubangcwele hlakanipha tempele ubuka ibakhona basehlani kwayo Siyabonga silapho kwalala khona babamkhulu ngiyayicangana idatha silapho kwalala khona babamkhulu ngacela nje kwaseduze kwakhona cela kwaseduze kwakhona kwafungwa ngani khanyile wempandla iplane impandla noma ngithi bo khanyile beyimpandla shuthi umuntu wakhanyile wena empandla bangcwele nimbheke mhlehle impandla yakhanyile ivele uno22 ayibambezeli nje lokuthiwa hayi usazokhula 22 iyaqala ngaqili tempele bafuthi ngiyimemeza lisirious ke lizwe legama bangcwele ngeke ulithole nomngeki siyabonga angazi sihlalo noma sicine ngalo noma sibizi isikole sisibizi okay no siyahamba bangcwele siyawushiya zone 3 siyawushiya imawoti siyawushiya ukusi siya yonke into siyakamasho ufuna uzoyikhipha ukumasikade bethi izokhisho yena Sesilimela high. Is it high school? No, it's not a temple. It's upgraded. Slimela high. Angazi ukhona noyimele sihlalo. Ayisondela awunayi ngudlungudla yakithi madoda awu. Shayelani ihlombe isikole. Ilona shayelani ihlombe. Hey. Awu. Lo mama ushilo athi mase sibuya for a food parcel. Okay. No ngicela umethula uthisha omkhulu bangcwele nasithatha ngani this is a principal Vangeli principal wakhona esikoleni siyabonga amadonsela bafowethu ayinisebenzile ngani zakwethu nisebenzile kakhulu yonke esifuna usithinta inhliziyo nala abantu bethi ngesifinyelele khona siyathokoza kakhulu siyakubaba amasini abavuma abadala ke la emawoti thina sikhulele emawoti siyabaza ubaba lo mshumelo ngabangabhetelwa ingako nathi siphathekile bonkosi siyozakheleni zongishaya mahlasi kodwa ufuna ubhethe evangelini ezakheleni tempele bangcwele lapha ngaphesheya sondela in Phoenix siyabonga nkosana ngane yami ufile nomshini siyabonga mfowethu i-contract yakhe ithemelithi angazi umasikana asekho baba asekho umasikana akeze ngobese wazosihlalo wasendwedwe North lensizwa akwenza ngaphambili bobaba nani boma uphi iqala bathula umuntu ehleli ngathi ngibombo bazoza wakheka phiki uthi uphethe ndwedwe uphathekile siphethe la kaphiki usihlalo siphathele kusuke hayi cishe ngaxoxa usihlalo siphathele indwedwe nje cishe not yonke lo hlangothi lasothongathi uziyoma ngeKenani
so uma besiphelele nje sibuye etabeni nje sisuke sibuya ngakhona nabasendwedwe inkosi yami sebabhunguka nangu sihlalo wini asebabhunguka endwedwe nangu sihlalo yasendwedwe esasondela isihlalo sendwedwe ngoba uphethe endwe uqala uthi ngathi qala umngcelo wakho qala umngcelo wakho phela sibanga umngcelo isekhethi le isinikene nawe ungaweleli ngala yabona nje ngiyaqala nje ngibize amathempela ngapha ungaweli sihamba severele mbangcwele konjeni tempele yizwile ukuthi uzeshumayela yathi yakhona DJ bafowethu nimbheke masekhopha hayi nimbheke konjeni tempele sabo Vale pana khona la ithika khona hayi kumina wona sisuke lapho bangcwele sekuzozama ukusheshe eTokozweni Tempele lama tempele kanti awena abantu yini Tokozweni Tempele khawulezi wangena ngenkani manje boza manje sishone episanda awu pana kodwa bakhukheni yabona isonto amakhosazana yalona yabona nje umuntu nje meke into yajabulela amakhosazana kuma yonke into ngike ngabona abanye begena begida la ngabona amakhosazana ekhipha amafoni bavele bama bangaya la kunikelo bama nje bayokubeqinisile ngathi hey amakhosazana kodwa bafana bakithi saphiwo shebe hayi washo saphiwa nje udede fanibonani kodwa ngefanta phela ngefanta ngathi emasangweni tempele woza mthwalo wami yangisinda emasangweni bezela ngoba vele umshumelo kulethempele ukhishiwe esontweni ngibonile kodwa evela lapha ngazi uhlanganisana nomqoqi bakhe usane sikweleti mefuna ukubuya nje kodwa siye emhlanga nearby triple story siyethembeni tempele kumshumayela umdleke hayi mshumayele ubuyibuya mshumayela uphi buya mshumayela buya mshumayela siyambuyisa etempeleni ngiyakhumbula okhozini kuthiwa uxoshiwe cha omeli thembele akusondele bangcwele omeli thembele tempele angeke mfana ngiyicule leyo ngoma ngingatrend isimangaliso Tembeni Shumaeli, you are back man. Nela ke Shumaeli, wena Mshumayeli buka nabasho.
ngiyabonga usakhona yabona ukuthi nabashiya gcotshwa yagcotshwa nabasho besinaye siqokile hey ungadluli kubaba yeso ungabadlula babulinde cha cela ukushintsha baba ngiyakushintsha ubugambushe bese buyile kuyaba ay gambushe wazoza bethu kuzongena ithempeli lisimangaliso manje asikwazi ukuthi Almina-ke ngithe ithempeli elingakanani kona kuzongena ithempeli asihlalo yapho futhi kushithwa izandla sizwe isandla esisha kukhula nengoma mfana hawu wasusala Oh, so it's ayivumani tempele ayibongosi. Ivumani nje zozuhlala khona noma elitempela. Yabona ke. Singabambezeli ushilo usihlalo ugubane ekhuluma la wathi uback to school waqala evumani usho yena kodwa kunendawana ayishilo ukuthi nama food parcel aqala evumani akumina kwayiqondanela mshumali khoba khona sokuqala ithandazana khona sipheki kwakho sizanani tempele awusuwe manje yabona sizana ngithempele Vala mfana sisahamba ngayo siyaphezulu lapha evukani Vukani temple not Matiko hayi uzongazwakala sebekhona kumdlala ambe ngisho emdlala the first temple to host some food parcel okwi. The first temple likhiphe umvangeli ine record yalibona ngithi yakhiqiza nje le temple leli Popomen temple. Women's conference, guys. Conference. Oh, lithuba lisanje nosihlalo. Madodela ngathi ngokutshontsha nje 10 seconds. I-conference yakaPhiki bangcwele yakulonyaka.
ngoba mhlawumbe aka practice conference aka peak this year ingomhla ka 18 May, which is 3 weeks away. You practice nini? So ngiyadlala bangcwele 18 May i-conference aka peak izobika amashu siphephile. Siphephile ekiwest yamashu. West Senani siphephile bangcwele sikamashu. Ngizothu amanqeda ngayo west komele iqale ngeIstangazi. So 18 May conference akaphika ngifisa ngathi khona ongaka practice uma ngabe ungakaqali sekuyisikhathi. Thempele lidala eMawoti kunawo wonke esiphiweni temple. Ngiyathokoza siyabonga omeli siphiweni bangcwele lensizwa le bakhokheli nibheke lensizwa le iyafundisa and khona into enhle yenza esikoleni sakhe ekseni mengena as a teacher wenza show webi Nazareth noma lona kodwa sivula ngesilandelo sibandla. So abantu abanje siyabadinga sikhiqiza abantu abazothatha inkolo yethu bayibekele. So nimbheke before yesiqala ukufunda uNkulunkulu namandla. Sifuna labantu labo guys uma sikhiphela nini nisase ezikoleni sifuna nithathe lenkolo kuNazaretha nibekele. Ingakho siphatheka kabi mangabe niyigunda nina volunteer ningaphoqi. Ngoba thina siyafika ezikoleni sithi ngeke nigudi nganza amaNazaretha umthetho awuvumi. Kodwa mase umzala igundena ukuphela manje. Siyabonga sisha. Osizweni. Kanti mama ngiyaxolisa sengenza icala. Leli tempela leli uorganizer waka zone 3 ubengatholakala efonini nestress isonto lonke ukuthi lo mcimbi nizofika yini uzoba mngaka yini icathulo ihlangene abanye balale ngo2 yena kalalanga but uphuma osizweni tempele. Siyabonga kakhulu bangcwele. Awu lapho ngokuphela umshumelo lithempela ngikhumbula madoda leli khehla leli amanye amakhehla lawa acisha ayihamba ayikhona ngobaba omkhulu kodwa ushela ngingalibizi lonke right ngaze ngidukile hlala kahle thempela phezulu lena kodwa hlala kahle thempela yabona wena uzomkhatha nabantu ihlala kahle tempele esohlala ngichaza kahle kumshumela umbatha hey
Ukhona uma elihlala kahle bengcwele. Ayakena ke lo ngiyamazi lo. Oh, hayi wawoza mama woza. Awu ngiyaxolisa. Sengaphe ngasengenoza mfana ungiqhatha abantu. Wakithi lenzela ukuthi nazi siyawazi lamathempeli ngathi ithempeli lokuqala leli lisahosta khona usihlalo kazwelonke suphinki nje omusha okobekayo so ithempeli linerecord yeli clean and masihambisa ivisit sidla kamnandi phela inkonzo umshumayelo ngibuka nje but sidla kamnandi nalapha qala kahle ithempeli eWaterloo. Silokali yena silokali athi ithempela lapha ngaphesheya kubaba umshumayeli unzanga usakhona baba umshumayeli uma ithempela umshumayeli ay qamuka mtaka baba wa qamuka khona indoda yakafunda iBhayibheli ithi mayifunda ithi uyakwenzani na cha bafowethu yayifunda yayithi mayifaka question mark ushayile kodwa sikho lapha isezulu indaba izolo le kodwa ithi na siphezulu bangcwele amena sengisele kodwa ngiyazi kuphezulu ubaba umshumayeli ungubane amen ukonomeli skuqu umshumayeli ungubane mzalo wegane ithembela lugcina emva kwami mase kukhuluma umvangeli abusise avale
Sikoduke. Hey. Phumane keke. Bangcwele masiqeda nihambe bantwana benkosi. Ngitha ngichaze le ndaba ukuthi kwenzeke idemo le yakulona ikeke. Hayi demo le. Lo tsayisikeki. Ngaphakathi ngeexposure kwenzeki lutho. So ithempela lokugcina bangcwele. Ngiphansi baba. Thempela le inyanga ezulu.